indoda funeke ibe nento yayo eyazi yodwa engaziwa abanye abantu. Iphinde futhi ibe nendlu okungangeni muntu, okungena yona kuphela, okungena amadodana asethe ukukhulakhula, asethombile ngenye indlela, asekwazi ukuba ney'mfihlo. Kanjani na? Ngoba indoda kumele ibe nemfene kwesinye isikhathi yesifazane. Iyenzani imfene yesifazane? Ilala nayo, ize iyizalise. Uma iqeda ukuyizalisa, kwenzeka ukuthi izalise umfana, ibiza ngengane yayo, kodwa akwazi umuntu la ekhaya. Iphinde iyizalise ezinye iy'ngane zize zibe ubulili obuhlukene, ngisho nomakoti wayo abazi. Indoda-ke leyo. Sekukuwena-ke ukuyihlulela ukuthi umthakathi noma inyanga, kodwa nje sithi thina indoda. Emakhaya sazi ukuthi indoda leyo. Zithi lezi iy'ngane zayo eziwubulili obuhlukene, mase ziningi, mase iy'lalisa zodwa. Shuthi-ke kuzozaleka ini? Abazukulu. Ukuthi yini-ke igama layo, labo bazukulu, noma udokoloshi noma umkhulu, angazi. Kodwa nje abazukulu bayo, futhi akazi umakoti, akashanyeli ngisho ukushanyela kuleya ndlu. Emva kwalapho-ke, laba bazukulu-ke ibona ezosebenza ngabo. Angithi kusuke kukhona izinto ey'gwilile, but ilala nale mfene, igcabe le mfene nayo iy'gcabe ukuze ibambe isisu. La bazukulu-ke ibona ezosebenza ngabo indoda. Iyabathuma into eyifunayo. Uma ngabe ifuna imali, iyabatshela, abashintshi. Iyabatshela ukuthi ngifuna imali, behambe beye ey'ndaweni zokuphuza. Bayezwana-ke lezi y'lwane nabantu abaphuzile. Umuntu ngoba ubona nje abantu abaphuzile isikhathi esiningi behlale bekhala ngokuthi hhayi bo, imali yami bekade ngisale no-800, kwase kuba u-500, 300 usho sebexabana bodwa. Yizo-ke lezi zilwane lezi ey'suke y'thunyelwa yindoda, iy'thumela kubantu. Nokudla futhi ayilambi indoda, kodwa ingakuthenganga ukudla esitolo. Iphinde iy'tshele lezi zinto zayo ukuthi hamba uyongifunela ukudla kule mizi le. Ihambe ngoba uzwa nje emakhaya emndenini, uzwe abantu bekhala bethi hhayi bo, impuphu yini yashesha ukuphela kangaka kule nyanga. Yiyo-ke le nto leyo. Iphinde ihambe lento ebusuku lena, ithwebule, ihambe ithwebula emizini yabantu. Ithwebula ini? Iy'nhlahla zabantu. Mhlawumbe lowo muntu uwumuntu ongathi usiza abantu, kanti ufikile lezi zinto lezi y'thatha inhlahla yakho zikunika ibhadi. Yikho nje ubona ukuthi umuntu othi uma uye kuye ngesinye isikhathi uthi uma usubuya khona, ubona izinto zakho ey'ngakulungele, mhlawumbe kade usebenza uthi ufuna ukupromotha emsebenzini, ubone usuxoshwa. Yena uphike nokuthi nje kucebe yena kuphela. Ziyakwazi lezi zinto ukungena efrijini, y'thathe i-braai pack, ibuye kuphekwe la ekhaya kudliwe. Indoda-ke leyo. Ziyayithatha nempuphu, uthi ulele, ithathe imali ngaphansi komqamelo. Le nto engiyikhulumayo omunye engayithatha sengazuthi inganekwane, kanti cha.